verse 7. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila oseparadise likaNkulunkulu. Verse 8. Ngicela ufunde verse 17. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo ngimuphe itshe elimhlophe. Nasetsheni kulotshiwe igama elisha elingaziwa umuntu ngolamukelayo kuphela. Nkosi yami. Ngicela ufunde chapter 3 verse 12. Chapter 3 verse 12. Onqobayo ngiyakumenza abe yinsika ethempelini likaNkulunkulu wami. Futhi akasoze aphuma khona. Ngiyakuloba negama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe. Negama lomuzi kaNkulunkulu wami iJerusalema elisha elehla ezulwini kuNkulunkulu wami negama lami elisha. Amen. Hallelujah. Siyabonga. When we read the Bible bazalwane encwadini yesambulo chapter 2 and chapter 3 sithola uJesu ekhuluma noJohane ekhuluma ngamabandla. Hallelujah. Bekungesiwa wodwa amabandla yekhona, but lamabandla were prominent. Hallelujah. And mangabe siwabheka izinto azirebukayo nazincomayo izinto ezirelevant to ibandla lanamhlanje. Hallelujah. But into umoya kaNkulunkulu onginakisa yona, there are promises kunezethembiso uNkulunkulu azethembisa abantu abanqobayo. Hallelujah. Uthi onqobayo ngiyakumnika adle kuwo umuthi wokuphila oseparadise. Athi onqobayo ngiyakumenza abe yinsika. Hallelujah. Ethempelini likaNkulunkulu akasoze aphuma kulo. Ngiloba igama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe. Oh hallelujah. Athi uyakwembathiswa izingubo ezimhlophe negama lakhe angisoze ngalesule encwadini yokuphila. Hallelujah. Athi negama lalowo ngiyakulivuma phambi kukaBaba. Hallelujah. Each and every church akhuluma kuyo ufike a rebuke ancome bese ethi kodwa onqobayo. Hallelujah. Now umoya kaNkulunkulu is leading me ukuthi ngikhulume nabanqobayo. Sinqoba kanjani impi ingekho? It means kusho ukuthi kunempi and we are required to kunqoba. Hallelujah. Now mangabe sikhuluma bazalwane ngomhlaba, umhlaba is a battlefield. It's God's sempi. Hallelujah. Uthi just mekhuleka umbuso wakho mawuze. Hallelujah. There are two kingdoms, the kingdom of light and the kingdom of darkness. Ngiyazi ukuthi izinto engizaziyo kodwa sihamba siyilibale ukuthi njengoba sila emhlabeni sike sigodini sempi. Hallelujah. Yombili lembuso ifuna ukuoccupy iflesh. uNkulunkulu esemazulwini ufuna ukuvela phezu kwenyama yomuntu. Masithi umbuso wakhe mawuze ubonakaliswe, uzobonakaliswa because kunabantu abavumile ukugitshelwa uNkulunkulu. Kunabantu abazodela konke bathi sizongena esigodini sempi. Hallelujah. Kanjalo nombuso wesitha. Into esibi ayibangayo nje noNkulunkulu iflesh, inyama yethu, imizimba yethu. Hallelujah. Le eyithempeli likaNkulunkulu. Kodwa kuhambeni kwesikhathi sibuye sinikele izitho zethu esitheni singabe sisaba ithempeli likaNkulunkulu.
abaningi bazi ukuthi mabela emhlabeni bazokwakha nje imndeni kanti singena empini bazalwane. So there are promises, kunezithembiso ezibekiwe zabekelwa labo abanqobayo. Hallelujah. Hallelujah. Lama battles engikhuluma ngawo sikhuluma ngebandla elinganasihle elingenambimbi nanto enjalo. Kodwa iqiniso ukuthi masila emhlabeni sizongena empini ezihlukahlukene esizothi masiphuma kuzo ezinye siphume sinemibimbi. Siphume sinokungcola phambi kaNkulunkulu. Ngani ngoba sithi masingena empini simshiye ngaphandle osikhohle ukuthi impi. Hallelujah. Hallelujah. Masikhuluma ngempi ezweni lenyama, we can see bonus from Genesis to Revelation. Wonke umuntu esimbonayo umuntu ongena empini. Amakhosi ayephuma eyolela isizwe Israeli ayengaqondi ayetshela nje ukuthi ayalwa physical but spiritually bekuyibhethi yembuso embili. Hallelujah. Siyamthola ngolunye usuku uNkulunkulu ukhuluma no Samuel uthi uSaul akahambe ayoqeda ngesizwe ama-Amaleki. Hallelujah. That was umuntu obekwe ekhaleni lempi, a leader. uNkulunkulu ayibekile ukuthi iyoqeda ngesizwe esihlupha uIsrael. Ngoba uhlupha uIsrael uhlupha uNkulunkulu ophilayo. Lithi izwi likaNkulunkulu ngoba wenga understand ukuthi uposition uNkulunkulu. Wathi mayefika wabulala okunye wayishiyela ocebile nokunamandla. Wakadina lapho nenkosi wayispera wangayibulala. Kodwa iinstruction yayithe bulala zonke. A man owenga understand ukuthi uNkulunkulu ompositionayo. Because life bazalwane iyimpi. Hallelujah. I'm just making examples. Sizokhumbula uDaniel eBabylon ekuthonjweni. Bazalwane lapho kwakuyimpi bebangwa ama forces bazalwane. Umbuso kaNkulunkulu ufuna ukuvela. Nesitha sifuna ukudefile abantu sibangcolisa. Sithole opportunity. Siyamuzwa kodwa bazalwane enqaba ukukhothama. Ngoba uyayazi into ayifundisiwe. Hallelujah. Siyambona uDaniel ukuthi noma elambile kodwa ukudla noma kudekiwe phambi kwakhe uncamela ukulalela mbili angadli. Umuntu understand ukuthi akusiko nje ukudla lokho kodwa yimpi yakamoya. Hallelujah. Sinabazalwane namhlanje badla yonke into. Ukukhona isimo esiqhamukayo nje badle benga understand ukuthi kuyimpi. Ngoba izimpi kwi-Old Testament zazenzeka physically. Inkosi iphume nesizwe ihambe iyolwenya inkosi. Kodwa esikhathini esikusona izimpi ze-spiritual. Hallelujah. Hulasiya. Hulimashande. You can go to the Old Testament uzoyibona izimpi ephezulu kwebandla. Hallelujah. uPaul engakaconvert ehlupha ibandla likaKristu. That was the devil emgibelile. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu usimisile ukuthi sinqobe. The Spirit of God then says to me, the season in which the church is entering into, bazalwane, the battle is intensified. Hallelujah. Noma ngathiwa bewulwa before, kodwa isikhathi esingena kuso manje impi iqinisiwe phezu kwebandla. Uma isikhathi esiphuma kuso bukhala, ayisho ukuthi uzokhala kakhulu ke manje because manje sesiyagijima. Hallelujah. Mangabe ethi Revelation bekani uyezama ngamafu kuseduze lokho bazalwane. Jesu Kristu uyabuya. And so we don't understand that. Kodwa umbuso wobumnyama uyaqonda lokho. So uNkulunkulu uthi impi will be intensified. Noma bewulwa hayi kodwa manje singena kwesinye isikhathi. Hallelujah. Bazalwane
The enemy is already fighting the church. The spirit of slumber, bazalwane, moya wokulala wokozelo phezu kwebandla, yimpi yakamoya. Hallelujah. The divisions in the church. Satan usebenzisa istrategy esithi divide and rule. Hallelujah. Already the battle is intensified in the spirit. Hallelujah. Siyakubona ama groups ngaphakathi ebandleni bazalwane. Isitha sesifaka ukwahlukana. Already the battle is intensified. Kubiza ukuthi ke sibe well positioned njengebandla likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba it's either uphuma uphila kuleyo yimpi noma uphuma ufile. Bazalwane abaningi bafile bephila. Hallelujah. That's why kungasangijabulisa ukubona inqwaba yabantu ngoba kuyenzeka babe zidumbu kwelikamoya. Hallelujah. Hula Masia. There's so much of competition. Hayi sixabaniswa isitha. Sifaka imbango. Hallelujah. Thina sathenga indoda eyodwa. Hallelujah. We belong to one God. Hallelujah. Siyabona ebandleni likaNkulunkulu the rise of ungodly leaders. Hallelujah. Bebiza igama likaNkulunkulu wethu yimpi. Hallelujah. So the Spirit of God then continues to say, ibandla likaNkulunkulu. You can go to the Bible. There are basics. Kunezinto ezama basics. Thina esingayisebenzisi. Hallelujah. Ekumele sibuyele kuzona ukuze survive lesi sikhathi siza kuso. Hallelujah. Bazalwane, asibuyele iguqweni. Sibuyele emithandazweni nalokuba busy esinako ngaka. Singamniki uNkulunkulu indawo. Hallelujah. Sibangwa imibuso emibili. Hallelujah. uNkulunkulu ukhuluma ngento ye-consecration bazalwane. Angeke uzuyisurvive le season esingena kuyo if you are not consecrated. Hallelujah. Mawusaphila nje njengomuntu ngeke uzuyisurvive. The full armor, Ephesians chapter 6. The full armor, the full armor, the full armor. Not half, the full armor. Njengebandla likaNkulunkulu. Fasting and prayers. Shana. Laba bengeke bakupractice lokho sizobabona. Sizothi sihlangene sibiza uNkulunkulu sithimisa impepho yaphezulu. Sizwe ukuthi sihamba sodwa. Sikhuluma into eyodwa. Kodwa hayi ngingaphakathi lethu. Hallelujah. Alisho kufanayo. Hallelujah. Nasiya. Nihalasiya. Mayethi uNkulunkulu, the battle is intensified in this season. Uyaqhubeka uthi abanye uzobathatha. Hayi ngoba bonile. Yeah. Uthi abanye uzobathatha just to spare them. Abagcine. For they have walked a journey with him, and for them to enter into the season kungenzeka bafe. Ubagcina bagcinele kuzobathatha. Ingakho abanye abadala uNkulunkulu uzoba orderisha to come and lay hands to us and impart abathatha. uNkulunkulu, there was a time la khona vusa uGideon behlushwa ama-Amaleki. Hula Masiya. Lethi izwi likaNkulunkulu uIsrael wafika utshale. Bafike bazovuna. There was a spiritual battle.
lithi izwi likaNkulunkulu wamvusa eyikhonzela izithixo endlini kayise engamazi uNkulunkulu wafika wazoyi-introduce kuye. Hallelujah. And he carried out umsebenzi ayemthume wona faithfully. But then God says there was a time la khona ethuma uSaul ukuthi ke angawuvikela uIsrael kodwa fika bulala bhubhise. Lo othunya ukuthi avikele uIsrael astokho ukudla ngoba kunesomiso hayi ngoba kunesomiso kodwa isitha sifika sodla sithathe sivune. Uwenzile umsebenzi awumiselo faithfully. But then Saul ngapha being inkosi bazalwane umhlulile kunalokho ufike wayibonela kwakhe angakuthatha okucebile nokuhle. Ithi inkosi kunabantu positionally they were deserving ukuthi angabathuma kodwa bakwenzanga ekade bathume kona. uNkulunkulu will go back ayoyithintisela. Hallelujah. Oh Gideon, because ebuncaneni babo bengamazi uNkulunkulu bayakwazi ukuzwa izwi likaNkulunkulu bezwe ukuthi uNkulunkulu lo benze faithfully. There was a time la ethi uNkulunkulu ngifuna ukukusebenzisa uhambe uyonqobela isizwe sami kodwa wena lapha kini kukhonzwa izithixo. Kungenzeka mase ngunqobela uIsrael kube ngazathi yithixo sikayihlo kanti mina uNkulunkulu. So uNkulunkulu akahamba yobulala ama-altar babo wakhe. He did that faithfully. Kodwa lo oyinkosi omisiwe ukuthi azobulala zonke, because we are in that season not to protect the church kodwa ukuzoqeda ngesitha. Hallelujah. The season esikusona bazali isizini esikuyona eyokuthi si confronted the altars avukayo emabandleni ethu. Noma sazi ukuthi kuthiwa ubona amanyala nencithakalo endlini engcwele oqaphela kodwa ngoba sisakhona. Hallelujah. Ithi inkosi labe baraisayo they will not be silent. They will go and confront those altars. Hallelujah. Ama-altar avuswayo sikhona. Abanye bawongqingili sikhonza nabo kodwa sule. Hayi kanti yimpi. Hallelujah. Sikampini. Hallelujah. Kunezinto ekumele siyiconfronte ezi-foreign ezingaveli kuNkulunkulu wethu. So nabo uNkulunkulu wethu bavusa abantu abanesibindi. Shena hasiya. And they will do this ngewisdom kaNkulunkulu. Hena masiya. Holy mashini bahaseya. The Spirit of God then says to me, the baby season is over. Uthi isikhathi sobisi sidlulile. God is saying in the season, since the battle is intensified, isikhathi sokuphuza ubisi siphelile. Isikhathi sokuneswa ulandela umfundisi siphelile. Hallelujah. Isikhathi sokudla ukudla oqinile manje. Uthi uNkulunkulu abanye uzobalumula kanzima. Abanye they have been nursed for far too long. Yayazingane endala encela ubisi esangcela. This is the season yokulumulwa. This is the season of confronting the enemy. Noma bakanizonda kuthiwa nikuhlaza kuthiwa i-constitution kodwa iyavuma
kodwa uNkulunkulu akakuvumi ku-foreign. Noma ngathiwa i-order yebandla iyakuvuma, hayi kodwa uNkulunkulu wathi akakufuni. Sana Masiya. Lalela. Ngeke uze kube ngamandla akho. Uthi uNkulunkulu kumina, the fire is intensified even within you. Abanye noma bengathandi bazothuka sebekhuluma. Abanye bazothuka sebephahluka beyirebuke lezi zinto. Bethi asikwazi lokho. Lamasa remove not the action landmarks. Ikhona zabekwa ningazisibusi. Sana Masaya. Masiya namahasela. Ulimala namahasaya. Into sibe so bold ukuthi siyazi ukuthi sinezithembiso. Eternity yethu is safe. Our eternity is safe. We will just rebuke sikhahlale konke okuvele sitheni ngoba sinezithembiso. Holy Messiah, Mama Bhaqwa, please come and pray. Shana Mahasiya.